Siyakwamukela kwa-Teach Like a Champion Technique Series. Lapho sizama khona ukusiza otisha noma abazali ukubuyisa injabulo ekufundeni. I-COVID-19 yenze ikakhulukazi ukufundisa nokufunda kwaba nezinkinga. Ngakho-ke sekuyisikhathi sokuthi siphinde sibuyise injabulo ekufundeni. Kuloluhlelo sizosebenzisa i-joy factor technique ethandwa ngokufana kakhulu othisha nabafundi. Ngokulula nje, i-joy factor indlela eyenza abafundi bazibone bedlala, bejabulile futhi kanti bayafunda. Umsebenzi obaluleke kakhulu kuthisha ukugqugquzela uthando lokufunda kubantwana. Uma umntwana esefuna ukufunda, ayikho into engamvimba uma ejabulile futhi enothando lokufunda. Abafundi bazama ngakho konke okusemandleni abo futhi bayalalela bese bekhumbula kalula abakufundile ngesikhathi kungathi bayadlala. Siyisebenzisa nini i-joy factor? Sebenzisa i-joy factor uma ufuna abafundi benze umsebenzi wesikole ngendlela ethile oyidingayo wena thisha, noma bakhumbule okubalulekile esifundweni akade besifunda. I-joy factor iyithekniki ekhululekile noma elula, okusho ukuthi ukwenza ukufunda kube samdlalo ukuze abafundi basijabulele leso sifundo. Ake sibuke nazi isibonelo. Ukuze abafundi bakho balalele, akube khona njalo i-joy factor ezinhlelweni zakho, routines. Ukuze kube lula ukulandela zonke izitebhisi zesifundo, ungaqala ngokuthi ucele bonke abafundi bakubonise noma baphakamise amapeni namabhuku aqondene naleso sifundo. Abafundi bangashaya izandla ngendlela ekhethekile, special clap, noma benze umsindo othile ukuhalalisela noma ukujabulela lo mfundi owenze kahle kuleso sifundo. Ukulekelela abafundi ukuze bakhumbule kalula, sebenzisa izithombe noma wenze samdlalo leso sigaba ofuna basikhumbule. Ziningi izindlela ongazisebenzisa ukwengeza i-joy factor ezifundweni, njengamaculo, umdanso, izinkondlo, iminyakazo, imidlalo, ngisho nezinhlobonhlobo zemiswenko. Khumbula ukuthi i-joy factor ingasetshenziswa futhi buthule ngokusebenzisa izithombe, ukufaka imibala, ukusebenzisa opopayi, ama-cartoon nezinto ezibambekayo. Iyiphi i-joy factor ongayiletha wena thisha eklasini lakho?